Uthathe kuyiphi ishop lesicathulo lesi? Siphakamise mama izicathulo zakho zibonakale kahle ukuthi wena uyathatha angithi. Usithathile angithi mama. Uyikhiphe kuphi? Ezakuphi? Lezo zinye usithathe kuyiphi shop mama? Uyayithengisa mama. Angithengisi sithini. Ngisho lezekela kaSipena bami. Okay. Lezo kunandaba. Uthenge kuphi? Lezo ngisithathela uzuma. Kuthi ukhuluma iqiniso. Lezo ngisithathela uzuma. Uzuma wakuphi manje? Uzuma nami. Oh, kumtshotshela 2 mama. Why yena ungamthengela kaHoli grant umntana? Eholi. Manje why mama uzithatha? Ilist le mina ngifuna ukwazi ngayo. Uyithathe kuyiphi ama-shop onke la ilist le. Akukho ama-shop. Le list le baba, ilist yange asili. Okay, sicela ilipu zakhona. Sicela ilipu zakhona. Sicela ilipu zakhona eziprovayo ukuthi uthengile. Ngeke weekend. Sikuke ngiyethengile. Hlale phansi hlale phansi. Why not deserve kanje? Mara uyatshontsha mama, wayibheka umuhle kanje. Yeah? Umuhle kanje uyatshontsha. Mara mama. Nginamukele kuyona i-channel lana bafethu umama lo ebesikesezwa ke etrenda noma sike sabona etrenda ke ngevideo ke lapha ayishutha esitolo noma ngeke ngibe neshow ukuthi ke lo mama owakiphi province yabo kodwa nama comments ngizokufundela wona mhlambe ke sithole kahle ukuthi ke ngempela ke abantu bathini ngayo le ndaba kodwa ke umama uma echaza lapha udaba lwakhe ukhuluma ke ngendaba ukuthi ke izicathulo lezi wakayithatheli ke ukuyidayisa uzithathela uzitshontshela ngamanye amazwi ke uyintshontshile wakhe wabanjwa ke uzintshontshela ke ukuthi ke njengoba kuzovulwa ke izikole ngiyizwa ke imibuzo ke yabantu ke abasebenza khona ngaphakathi esitolo and imibuzo abayibuzayo yebo irrelevant yabo and abantu abaningi futhi ke they are complaining bakhala kakhulukazi ngokuthi ke ube se video raizelani and ke ibisipostelwana ivideo ke kuma socials yabo ngoba ke I'm sure baningi abantu ke abenza amaphutha afana nalawo and ke ngeke uzuthole ke ukuthi ke mhlawumbe esikhathini esiningi bayapostwa noma kanjani kodwa ke ake siqale lapho futhi lo mama lo indlela ke mhlambe ke ukuqala nje iattitude anayo yabo uvuka ulaka uyaphendula ngendlela aphendula ngayo nje yonke into ke akayenzayo just because ke usebanjiwe yabo ukhona ke umunye umuntu ongakhomba ukuzisola umthole ke mhlambe ethithibala ngenxa yokuthi ke uyabona ukuthi wenze into wrong yabo noma lo mama ebona ukuthi wenze into wrong but indlela naye ke ipressure engakhona kuyena ugcina ke usumbona ukuthi ke ufisa naye engathi lento le angathiwa akayenzanga kodwa manje inezimatches eyenzile useba nayo leyo enga yokuthi okay fine ngiyenzile lento but I feel like engathi ke sekudlalwa ngami yabo ngalendlela yokuthi okokuqala ngiyavidorize without my consent okwesibili vele ngeke uzobe ne consent ngeke uzuyinikeze consent kubantu while kuwena ke owenze i mistake noma owenze iphutha this is not even a mistake. This is just ignorance because uyayazi into ke bizwa ngokutshontsha ukuthi ke i-wrong yabo but again ake sidluleke lapho ke ebrongini balo mama bese siya ke endleleni aphatheka ngayo inezimatches utholwa ke unecala baningi abantu ababulela abantu la yabo ngaphandle uthola ukuthi ke aba videorize ngalendlela abaphathwa ngalendlela even ngisho nasejele asikuboni lokho inezimatches kufihlekile yabo kodwa ke umuntu nje even ngisho umthetho unendlela yokwazi ukuthi ke uyithathele ke izandla zawo kumuntu yabo ngakhona so I feel like abantu sebenale yanto yokulahlekelwa ubuntu inezimatches wenza into wrong uzokubona kanjani okwenzile ukuthi ke ku wrong while ke indlela eyisixazululo nayo ibeke futhi ke igijima kona umgudu loyo wokuba wrong because ku wrong uvidorize umuntu ekubene enze into wrong leyo nto futhi bese uyifaka kwi public eye lo mama lo unezingane unefamily yabo inezimatches ingane mhlambe khona usisi nje ubuza lapha ukuthi ke ingane ayiholi yini grant why pho ungasebenzisanga yona kunokuthi untshontshe wazi wayiphoxa umuhle kangaka lo mama lo ngeke aphinda kubona ubuhle kuyena inezimatches abantu mhlambe bengamtshela kanjalo naye lo sisi lo khuluma ngaleyo ndlela umuntu wesifazane I think bekunendlela ukwazi ukuthi ke lento ingenzeka nje in private yabo ake sisuseni amafoni einkingeni noma ke ezintweni esisuke sizama ukuthi siyixazulule because awasizi ngalutho ukuvidorize lo mama asabaleliswa kanje akusizanga umuntu ngeke futhi kuze kusize umuntu maybe mhlambe kuzogcina futhi ke kwesinye isikhathi kuba yinto ke eba imbangela mhlambe yokuphela komsebenzi wakhe because mhlambe
uyasebenza lo muntu, mhlawumbe ungenwe ileyo nto emngenile ngaleso sikhathi ewuganga nje noma ukukhohlakala, kodwa ke engaphasiswa vele because akekho umuntu ke ovunwayo noma kumele avunwe ngalesikhathi ke enza into wrong. Bakwethu I'm sure ama comments amaningi vele azohamba around leyo nto leyo, yabo, ngoba ngithe mangithi ngiyawafunda even nakhona la kuyona ke le post noma kuyona le video la engiyithole khona ke ku Facebook, ngabona ukuthi even ngisho ukufunda ama comments kuzogcina vele kufana nje nokuthi ke ngikuphinda into eyodwa, yabo, kunalezi zinto lezi because akhona maningi engeke ngwafunda, but ngiyabona ukuthi abantu abaningi bayamgxeka, abanye ke bagxeka ukuthi ke pho ube seshuthelwana, yabo. Mesizokhumbula kahle khona omunye futhi umfowethu wakwashutha omunye umama la kudayiswa khona ke abantu laba abadayisa ngomzimba. He was very wrong because ke bafethu ku wrong vele ukwenza into owazi kahle ukuthi ke ayisona isibonelo esihle, but at the same time musukusizakala ngaloyo muntu loyo, rather help loyo muntu ke in private because ukusizakala ngaye akukubeka indawo wena, and futhi kunalokho ke kugcina kwehlisa omunye umuntu isithunzi. This is part of mhlambe indlela yokungabi nabo ubuntu okumele ugcina uyibuza kwaye wena ukuthi ke engabe kube bekumama wami lona ke owenza lento ngoba ubengathunywa ngamuntu, wena ke ubungenze njani. Anyways bafethu, ake ngizuvo lakho la ku comment section mayelana ke nalolu daba. Don't forget to subscribe to this channel and also like this video. Danko.